ukuvuma uya kwi direction la ekushawe khona ibhola shawo bani le bhola okay asidlule lapho uyalishaya uvuma uya ukuyolisave lo odlala uposition number 9 ozingubo zodwa usemumve 18 yanga walishaya igoli ngahle kahle igoli lakhe bese mangimama sekufanele abe kwi18 area la kufanele abe kuyona adlale kuyo akoriko kumhlulile kahle kahle into ayingenele ukuzoshaya igoli ngakube 18 lang yangaku iyona ke into ayenzile kusho ukuthi kule 18 akumele atholakale kuyona akekho kodwa ukhona kule yangaku akho impact ayenzile kwi18 area fanele angene kuyona lapha yabhala impact uyenza ngapha ekhaya yabo uyenza ngapha yabo yafaka iPirates usibelebele bengayona iusual starter but mase kuyiKaizer Chiefs ube yistarter okay bese kuyigame number 2 since February estartile but bambekeze option 2 uVan Rooyen wafika wenza umsebenzi ngathi kanti ulokhu uthi usibelebele effective kanje mase maki Chiefs iyiphi enye igame abe effective kuyo angiyazi so uzoyisho mangabe uyikhumbula wavala nangale uLilepo azange perform ngalendlela eperforme ngayo 2 lezi ngubo zodwa bekumele ishintshwe ngo 28 minutes